Sabona mbukeli, kule video sobe sikukhombisa kabanzi ukuthi wenza kanjani if ufisa ukuthi ususe leya search bar lapha nesezansi eqeda space lapho ku-taskbar wakho, uphinde ususe leya news and interest feed lapho ekutshela nge-weather ney'ndaba, because manje idla ispace lapho ku-taskbar and into ongakwazi ukuyisesha uma uyidinga. So ukuze unciphise le space esiku-taskbar, uya right clicker, then uye ku-search, bese uthi show search icon. So ukwazi ukuthi wenze kanjalo ukuthi ukhombise i-icon, unciphise lesa space lesi esidlekayo ku-taskbar wakho, ukwazi uku-create space. So uma usuqedile lokho ufuna ukuvula more space, so usungakwazi ukuvula manje ama-apps amaningi. So uma usufuna ukuvula more space, so you can right click on the news and interest feed le, then uklikhe lapha, then bese show icon or turn off. In this case ngizoklikha turn off ngoba angiyidingi, engisisikalutho. So then ususele nespace esanele ukuthi ungarana ama-apps amaningi isikhathi esisodwa, ukwazi ukwenza izinto ey'balulekile. So